Ngani zawethu, niyazi ukuthi mase kwelesi sikhathi sesehlangana lento eyodwa ukuhlakaza nokuveza iqiniso ubunjalo balo. Ngiyanibingelela ukubi nokubi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinta acobisa into mzomqamela amehla kabanye baqamela imali ethi wazi. Ngana kwethu ngabuza kulakho lokuqala langcethe enze kulungile upress subscribe button share phinde comment khona konke uma upressa subscribe button ayikho imali kuhamba so senze ukuthi ube wena oqala wathola notification mase kufaka video phambili. Right ke ungakhohlwa ukulike ivideo yethu khona ke abakwa YouTube bezobona ukuthi sikhuluma kahle futhi abantu bayawathanda amavidiyo ethu bekhombise nabanye. Kuvele ke uMhlaziyi okhuluma nje iqiniso elimsulwa kwasala kumangele wonke umuntu futhi kuyaqala ukuthi uMhlaziyi kungabe ukuthi kuthiwa uthatha isayidi. Ubeveza into eyenzakele uzokhumbula ukuthi uKhuzani uhlukanisa unyaka. Ihlukaniseni kwakho unyaka akaze kujabule abantu abaningi bebegxeka, abantu abaningi bebenzana. Kodwa bese kuveza ukuthi cha bafethu ake uhoxiswa ngoba vele ayikho into ezokwenziwa kugcina konke umuntu ohlukanisile unyaka uyena uKhuzani. Ngoma ngabe uKhozi bekunjani ngeke kusajika uma bekufanele kujike before i-31 ungakasha umhla 31 ngoba uKhozi lwabeka instruction and lusebenza ngale instruction futhi unxusa ukuthi abantu bekusebenzisa igama bayabaculi ukuze befezekise izinhloso zabo bese ngeke singosala umuntu owagwazwa lapha nedududu wagcina eshisela umuzi. Uzokhumbula ukuthi umunye wabalandeli obesupport uKhuzani noma usupport uKhuzani kwathi kunisuka imbangi kusuka inkulumo mpikiswano le bizwa ngedebate ngesingisi. Kwathi kudebate kunjalo angazi noma wahlula noma wenzakalani kodwa kuvela ukuthi umlandeli engathi wagcina egwazwa angazi noma ugwala noma ugencane la esandleni kwashiswa nendlahla la kuyona okwagcina kuvezwa enkundleni zokuxhumana kwaveza ukuthi ulala komakhelwane. Uzokhumbula ukuthi umfowabo wakhe ubugcina ehambela leyo ndawo eyobheka isimo sensizwa la ehlala khona ukuthi ke ngabe ihlala kanjani. Ubeke esephelezelwa uyena uJumbo nezinye zeintatheli wase enikela ngemali engango-20,000 uJumbo wakhipha imali engango-10,000 leyo mali yahlangana yawo 30,000. uKhuzani unxuseka wabonga futhi abalandeli bakhe ngokwe-branch ukuthi ke uyabonga kakhulu ukuthi bamsupport futhi bangamlahli uma ke ehambela isimo esifana nalesi. Ngana wethu zibe yiningi inkulumo ethe uqhakazisa kodwa ke kube kuningi futhi okuzwelana noma okuvumelana noMhlaziyi ngalesi sikhathi obehlaziya ngaso ekuyena uMhlaziyi ongakaveli jikelele kubahlaziyi abakhona akaveli sitalo usiyamyeza kodwa ke ngenhlahla siyakwazi sithole imiyalezo ayithumelayo futhi ekuyiyona ephusile nekuyiyona eqaqayo amafindo aboshiwe emakhanda abantu ngoba ukuvezela ukuthi cha abantu abaye ukwata noma baye ukulokhu bekhuluma kabi uKhozi nalento abalokhu beyenza amapage noKhozi amapage naKhuzani. Cha abantu abamukele nje ukuthi kwenzekile kunalokho abathole isisombululo ngendlela ekuyiyona esebenzayo engcono ngaphandle ngokusho isikhathi sakho ngiyazi sowulindele ucuthile mlaleli wami la ukhona usemotini seteksini bheka emsebenzini ngabuya khona ngabe ke uyalala uyaphumula uyaphuma emsebenzini ufuna nje ukuzwa le voice ekuyiyona ezofika nesisombululo noma ezofika nento ephusile njengamanje bambana ivideo kasiyamiyeza. Bafethu ngicela ukukhuza la ungabe umbhebhethekisi noma isihlava esimbi esibhebhethekisa udlame noma ezinye zezinto seyedlulile. uKhuzani wawuhlukanisa unyaka ubhuti omdala ngeke futhi kusashintsha lokho kusemabhukwini engabe emabhukwini omlando oKhozi weSouth Africa since uKhozi luwumsakazo omkhulu ayikho into ongayishintsha lonto lo ngeke uzuyenze lento noma usukhala inyembezi ngeke ukushintshe lokho wadlala ngo-12 ebusuku futhi uyena umuntu owavotelwa kakhulu ngeke uzukushintshe leyo nto le. Yabona lento le seniqala yokulimazana kwabantu noma nilwe izimpi zenu nisebenzisa amagama omaskandi ayisalungile out of hands. Kuyadingana ukuhlonishwana nokuphilisana ukuphilelana ningabantu. Bese futhi enye into ngikhuza la lento lena eseniyenza njengamanje oKhozini ma-page onke oKhozi I think it enough manje sekwanele bafethu. So fine uma ngabe uKhozi uzungasalifuni shintshela kwezinye iziteshi noma mhlawumbe uvela uthula ubuke kuphela ungasayinaki indaba yakhona ngoba lento angicabangi ukuthi nayo uKhuzani imphatha kahle bhuti omdala noma ngathi uyiqinisa kangakanani but akukho right. Excuse me, njalo Khozi FM Mpungose FM yonke lento nama reactions zeni lawa angry laphana
ephejini lokhozi. That not life guys. Angasebenza kanjena manje senenza ukuthi ukhozi luyi-regret ngokusondelana noKhuzani yonke le nto lena niyalinyundela nje kahle kahle. I-wrong leyo nto leyo, naye uwumuntu unama-feelings, uyabuza ubuhlungu njengabona bonke abantu. So lokho kwenzakala ma ngakuphathanga kahle just accept it and let it go cause ngeke kusashintsha. Indlela yayo yokukushintsha uma yayikhona it was like before umhla ka-30 or 31 angazi ukuthi kuvalwa nengoma ehlukanisa unyaka. So akulunganga nalento kuthiwa kunabantu abalinyaziwe, angazi noma bekwesibili noma wesithathu lana kuthiwa kubangwa indaba zo-Song of the Year. Guys, lento yokulwa ulwela umuntu ongamazi omgcina ngokumbona lapho umbona khona, futhi mhlawumbe umuntu obengekho nasemngcwabeni wakho noma usushonile, ayisizi, ayikubenefitisi lutho. Instead izokwakhela ubutha nje izitha kuphela nempilo emfishane. Ningafaki lesihlava sokuthi amabhinqa vele angamabhinqa amaqaba vele ba-stubborn, ba-arrogant, like bazi ukuthi yonke into bayisotha ngokuthi kuliwe njalo yimpi, uchitha kwegazi. Yona general yakamaskandi ehlezi inenkinga, hayi ukuthi amanye amageneral awanazo inenkinga, but ile yakamaskandi ehlezi inokuchitha kwegazi kwabantu. Ungafuni-ke nawe ukuthi kube negazi elibizwa esandleni sakho uthi usebenzisa imizwa yakho yomculo thize lutho. Umculo ma umthanda msupporte, go online umsupporte, umkhombisa uthando, hhayi ukuthi uhambe umlwela izimpi zakho. Ulwa nabantu futhi ungali nayo straight, ulwa nabantu laba la phansi abanye. Ayisebenzi kanjalo. Uthando ungalibonisa umculo wakho ukuthi kuphela uhambe uthenga umusic wakhe laphana ku-Apple Music noma uyosupporta ko-Spotify wherever, niyawazi ama-platforms. Lena impela lena iphume esandleni ayisathandeki manje. Sekwenziwe ngathi manje abantu base-KZN futhi sifaka sonke ngathi manje abaphilile kahle ekhanda, kunentambo kaparafini engacobhozi lapha. Sekubangiwa nento engekho, into isiyadlula yonke leyo nto leyo. Nalena impela yokuthi nimsupportaje kuma-social media oKhozi, guys, angiboni kuwumqondo omuhle lokho. Ngicabanga Sekwanele manje, kwanele kudlulile bafethu, bekani umoya phansi. Hayi into ngeke uze wayishintsha leyo nto leyo, akusashintshi, kunjalo. So futhi akusizi muntu nalento eyenzakalayo. Niyalazi noKhozi ukuthi lu-arrogant kangakanani. So awekho nama-measures mhlawumbe angenziwa ngoba abantu mhlawumbe kube yavela inamba yabantu mhlawumbe abakhalayo ukuthi bangakanani, mhlawumbe benze i-petition, ngabe kungcono manje akwaziwa ngoba mhlawumbe ngavuleka i-platform yokuthi abantu abakhala kujike futhi kungahlangani indaba yenamba yalabo bantu laba bakhalayo. So yekelelani bafethu manje, kwanele lingabe abantu abahlezi bephusha udlame. Mina ngazi ukuthi ngicabanga njalo nawe and then abantu behlezi becomment, abantu becomment into eyodwa ngathi bahlezi nje belindile yonke into leyo. Wesiphathi yazi lento ngiqale ngayihleka, Khozi FM, buzana uKhuzani, ingane yenu uKhuzani, yonke leyo nto leyo. So hayi akusanambithisiseki manje. Thank you.